أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نجعل الأرض مهادا Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah uyabuza lo mhlaba lo ophila kuwo akumina yini engwendlalele wona ngawenza wafana necarpet awenza waqonda ukuthi wena uphile kamnandi kulomhlaba. Awukuyibuze eMafrika ukuthi le migwaqo le ohamba kuyo ngezimoto ngezithuthuthu ngamabhayisikili ngeinyawo ukube uAllah le migwaqo wayenza yaba kwaba namagquma emgwaqeni kwaba oginqigonqo emgwaqeni. Ngabe imoto ihamba phi? Ngabe ithuthuthu ihamba phi? Ngabe amabhayisikili ahamba phi? Ngabe wena qobo lwakho uhamba kanjani? Ngabe uhamba uyaginqigonqoza. Angisakhulumi ngemoto, ama-truck nani nezitimela. Ngabe kuhamba phi? Ngabe ngamabhayisikili sihamba phi? Ukwacabanga konke lokho, uAllah uyakubuza ke namhlanje. Uthi nasi esinye isipho wena ongasiboni ongasinaki, isipho sokuthi emhlabeni ophila kuwo, Allahu Akbar, kunezilwandle eziwu-4: Indian Ocean, Arctic Ocean, Atlantic Ocean and Pacific Ocean. Uma uAllah engatshela lezi lwandle lezi ukuthi azibhadle ziphuphume zigcwale wonke umhlaba, konje singaphila kuphi? uAllah atshele yonke imifula emikhulu esiyaziyo, ngakubalela wena Amazon River, ngokubalele wena Zambezi River, ngokubalele wena Thukela River, ngokubalele wena Limpopo River. Singabala singaqedi, omfolozi emnyama, imfolozi emhlophe, umzinyathi, ngakubalela singaqedi, ongagane yonke lemfula le emikhulu. uAllah uma ngabe engayitshela ukuthi ayibhadle leyo mfula leyo igcwalise wonke umhlaba kanye nazo zonke izilwandle lezi eziwu-4 engikubalele zona, o Red Sea, o Dead Sea, o Caspian Sea, o Nile River, uAllah athi konke akubhadle kugcwalisa umhlaba, konje singaphila kuphi bafowethu? Kodwa uAllah uthi kuwumusa, ngoba nginithanda ningikhonza nani nina eningafuna ukungikhonza. La in shakartum la azidannakum, ukube benibonga ngabe ngiyanandisela. Allahu Akbar. Bafowethu, ake sizifundiseni ukubonga kumdali. Okuncane lokho nako akuyifundisa ukubonga khona umdali ezokwandisela. Ungakubona wena kukuncane phambi wakho, kodwa umdali uthi mawukubongile lokho okuncane ngizokwandisela. Allahu Akbar. Afala yatadabbaruna al-Qur'an. Kungani ningadlinzi? Kungani ningajuli uma ngabe nifunda le-Qur'an? Uma ngabe nilalele amazwi ami enginiyala ngawo nenginixwayisa ngawo ku-Qur'an, niyamuza umdali uthini? Allahu Akbar. Uthi lo mhlaba lo yimina engiwudale ngawendlala, ngiwendlalela wena. Akunamahlathi akuvimbayo, amahlathi ngiwabeke endaweni yawo. Akunamagquma akuvimbayo, amagquma ngiwabeke endaweni yayo. Subhanallah. Waljibala autada, ney'ntaba nazo okuyizo ezibhalanse lo mhlaba ukuthi kungabi nama-earthquake, kungabi nokuzamazama komhlaba endaweni la ukhona, nazo ngizibeke endaweni yazo ukuthi zingakuphazamisi. Ngenza lo mhlaba ukuthi ube nezindlela
Allahu akbar. Zokuthi ukhona ukuhamba uze uyofinyelela la ufika khona. Endleleni ngadala abantu abazobeka ama-boards for the direction ukuze ukwazi ukuhamba la uyofika khona. Lo muntu lo obeka ibhodi lapha lika N3 to Durban, N2 to Newcastle, to Heidelberg, M1 North, M1, subhanallah, N12. Akusukuhlakanipha kwakhe. Kodwa kuyintando kaMdali ngoba uyena odale lengqondo edicidile, uye futhi oyenza ukuthi decide ukuthi ilobe layo mabhodi layo ayi direction for wena ukuthi ukwazi ukufinyelela la uya khona. Uyacabanga lokho? Subhanallah. Allah uyena wabasa min kulli dabba. Ngigcwalise umhlaba ngayo yonke inhlobo yesinambuzane, ngayo yonke inhlobo yesilwane sasendle nesilwane sasekhaya. Uke wacabanga ukuthi Allah uma engayivulela lezilwane lezi uyisusile eduze kwethu. Allah nje mayengavulela amabhubesi, avulela izingwe, avulela amankentshane ukuthi azigcwala umhlaba kungenzakalani. Kodwa Allah uzisusile kithi wayibeka le endle ukuthi zibe kude nathi. Uwacabanga konke lokho kuumusa kaAllah. Izilwane zasekhaya, ikamela, inkomo, imbuzi, imvu. Uwacabanga lokho ukuthi uAllah ukwenzile ukuthi kube yinzuzo kuwe. Ukhona ukuthi udle inyama, uyi-enjoy, ujabule, wethabe, uthokoze. Konke lokho kuyacabanga. Fabi ayyi ala rabbikuma tukadhiban. Yikuphi ezinzuzweni ozuzile ngazo kuAllah ongakuphika? Allah uyakubuza. Kuyo yonke lento engikubalele yona, esengikwenzele yona, nengikwenzela yona, nengisazokwenzela yona. Yikuphi ezinzuzweni ongakuphika? La in shakartum la azidannakum. Ukube benibonga ngabe ngiyanandisela. Sengathi uMdali angasenza sihlale sibonga. Sibonga abantu bethu, sibonga amakhosikazi ethu, sibonga abayeni bethu, sibonga abazali bethu, sibonga imizi yethu, sibonga omakhelwane, sibonga imiphakathi esiphila kuyo, sibonga ihlobo. Allahu akbar. Sibonga omkhulu, sibonga ogogo. Sibonge esinabo emsebenzini, sibonga abaphathi bethu. Sibonge kuMdali ukuthi yonke lento uyiyenzile ukuthi ibe yinzuzo kithi. La ilaha illallah. Thatha lento ayinabungozi. Muhammadur Rasulullah. Akekho onelungelo lokukhonza ngaphandle kaAllah. uMuhammad sallallahu alaihi wasallam uyena uAllah amthuma emhlabeni oyisithunywa sakhe sokugcina ukuthi azofundisa mina nawe konke lokho engikufundisa kona. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.